Singumbutho we-ANC lapha kwaZulu Natal sifisa ukufisela bonke abantu bakwaZulu Natal uncibijane omuhle nonempumelelo nonyaka ka2016 onempumelelo. Siyazibongela njenge-ANC ukuthi abantu bakwaZulu Natal bayaqhubeka njalo bayasupporta siyi-ANC, i-provincial government nomasipala esibaholayo njengo-African National Congress. Unyaka ka2016 uzoba unyaka la abantu bakithi bezoba nethuba lokuzikhethela khona amakhansela azobamela kwi-local government. Singumbutho senze likhulu ukushintsha i-local government ukuthi isebenze kangcono ukuthuthukisa izimpilo zabantu bakithi. Siyazi ukuthi zisekhona ama-challenges iy'nselelo ey'khona futhi sizibophezela ukwa-addressa lawo ma-challenges. Siyanxusa-ke bonke abantu bakithi ukuthi bathole omazisi, ama-IDs, babhalisele ukuvota. Futhi siyacela ukuthi babambe iqhaza ey'nhlelweni ze-ANC zokukhetha ama-candidate azosimela kulolu khetho. Ngiphinde ngigcizelele ukuthi siyabonga unyaka ka2015 obe yimpumelelo. Sinifisele nonke unyaka omuhle nonempumelelo u2016.